Ubaba uthwele final episode in season 1. Kunesixongaxonga lapho uyabona nje ukuthi yonke into iyenzeka baphathaleni. Uyabona ukuthi uZothani uqeda nginukubeza ubaba wakhe ngokocansi. Usehevuzela akasazazi nokuthi ubani. Uzizwa kahle ukuthi hayi akusesuyena lo manje ophilayo. Ubuka igazi liphophoma njalo lehla ngemlenze, uyahefuzela uyatatasela manje. Uthuswa nayilabantu abagcwele lapha ngaphandle abamemezayo. Uyadideka manje ukuthi kwenzakala. Uthi akakhala ememeza uSamkelo manje uyakhumbula ukuthi akekho uSamkelo, abekho futhi nomama wakhe ubathathu. Hayibo baba ungenzani ngempela? Uqaphelile ukuthi namanje usajula ukumanzi uThete. Uyabona futhi ukuthi hayi ayikho indlela futhi yokulapha lesi simo abhekene naso uZothani ngesikhathi samanje. Wayi baba wenza lento mina ungithembisile wathi uzongipha isipho baba. Kodwa baba siphi leso sipho? Ukunginukubeza ngokocansi maqeda ukungaqisiqakala lokho baba. Khona ukubiza ngobaba lokho. Ngisaba nokukubhema ehlweni. Angikwazi unje mina Mkhize. Uyiphubesi mina. Angisenako baba kusukela namhlanje. Uthe mayeqeda kuphimisa lawo magama lawo namanje usasizwa isixongaxonga sabantu phandle bamemeza bethi mshaye. Bamemeza wonke lamagama lawo. Kuthe kusenjalo kungena uMamkhize okuwudade waMkhize. Hayibo Zothani vuka Zothani kwenza njani sisi? Wasuhefezela kangaka manje uphuphani kabi? Hayibo. Ethi kumbuka kancane uanti wakhe uZothani. Anti angazi kwenzakalani ngiphupha iphupho elibi. Kwamanje angiyithembi lana ukuthi ngiseyintombi into. Indlela nje kade ngiphupha ngayo. Angiqondi kahle. Kwenzakalani anti? Ufike nini lapha anti? Namanje ngisaphupha. Anti khuluma nami. Hayi Zothani. Hayi angawuphuphi. Ubhekile nje njengoba ngishaya. Ethi umshaya ihlathi kancane emtshengisa ukuthi cha akaphuphi njengamanje. Zothani. Yabona. Ethi ukwehlisa kancane umoya uZothani eqaphela ukuthi uanti wakhe cha. Uya ngempela lo wakhuluma naye. Baba anti ngiphupha kabi lapha. Bengisacela ugogo wathi bangiphupha iphupho elifana naleli. Angibohamba ngiyohlola. Kusuke sengenile lohana kumina ngaphakathi. Ngiyakhumbula. Uphupha unukubeza ngocansi umuntu osondelene naye kakhulu angithi. Cha akusiyena nje umuntu engisondelene naye nje kakhulu. Ngiphupha ubaba anti. Ubaba unginukubeza ngocansi. Kuthe kusenjalo kungena uMkhize egulukudele ezwelele likababa enukubeza ngocansi. Hayibo kwenze njani la? Baba kwenzakala uMkhize uyatetazela manje usenyanqena ukukhuluma noZothani. Uyabona manje ukuthi hayibo uZothani ukhunjuzwa yini ukuthi wakwamnukubeza ngocansi ngaphambilini. Hayibo kwenzakalani ngempela? Zothani uyangibona mina? Ngiyakubona khabazela. Ngiyakubona. Ethi ukwehlisa kancane umoya embona ukuthi uyamthambela uZothani okuyinto vele ahlezi eyenza uZothani. Siswami ngiyabonga bakithi ukuthi ufikile. uMkhize ebuka yena uwenzile usisi wakhe. Yazi kunezinto nje engifisa uzenze lapha ekhaya. Ngizwile kuthiwa kuke ngoba nesixongaxonga nje nensavu kwela ngigcina isidwaba ezinto nje eveza vumbuka phezulu kwegceke engingayiqonde kahle ukuthi kwenzakalani. Manje ke wena bengifisa ukuthi lento ibe yimfihlo yami nawe noZothani. Kungena uSamkelo egubula udene. Mkhize ngidinga ukukhuluma nawe kancane insizwa yamashinga. Angeke ngibize ngobaba kunesenzo nje wasenza mina namanje ngasiqondi kahle. Ubanike lo. Ekhomba lo mama anti wakhe. Samkelo. uZothani ethi kumbuka kancane Samkelo. Lona ke uanti wethu. Ngiyazi butiza kusenze wena nje ayikho into engizokhuluma nawe wena. Embuka emehlweni uSamkelo. Ekukhomba uZothani ngamehlo. Ayikho into engizokhuluma nawe. Uhamba benena. Yazi ngizokhuluma nawe sobabili. Ethi ukuthula kancane uZothani eqaphela ukuthi uanti wakhe uyambuka ngamehlo. Wenzile? Asambeni. Kusho uMkhize. Ethi abaphume wenzile. Naye uMkhize bethi uphuma ngaphandle bethi kulumana indlebe kancane. Cha, khabazela wakhona. Mina ngifuna ukukhuluma nawe lapha. Hayi ukuthi indaba yokubiza ungazi wenzelani ombiza ngithi ngifuna ukukhuluma nawe kuyaphuthuma. Useyatetazela manje uMkhize uyabona ukuthi hayi lensiza le igana unwabo. Hayi ndodana. Asithi shishelele ngaphandle sithi kulumana kancane indlebe mfana. uMkhize uyatatazela. Uyabona ukuthi usanaleso sidonda nje sokuthi phela uSamkelo akakhohlwa ngoba unesipho lena sokuthi ngisho kuthiwa kwenzakalani engalinge nje ekhohlwe nangephutha. Bephumele phandle uSamkelo noMkhize belandelana. Endoda izimeshe lapha ziyashoda. Kangazi kwenzakalani.
Emveni kwalento nje owayenza kudadewethu lapha wena ulokhu ukuhlekisa ubala lokhu ukubuka izinto ayisahambi kahle, amazinyane awekho kahle, ayisithupha amazinyane afile namhlanje ekuseni, kanti inkomo ucivuzile akaphilile kahle, okuyinsika inkomo yala ekhaya insengakazi. Kanti-ke noJamludi uyambona nje nawe akaphathekile kahle. Manje Khabazela awenze kuthini ngoba phela lento le owayenza vele isiyenzeka. Angithi phela wena ufuna amandla, nawo-ke amandla akho Khabazela wabo uwatholile, angithi wathola ngengane angiyithanda kakhulu. Ya awenze unyakazo wensizwa ngaze likushonela. Samukela mfana, ngiyazi ukhathazekile ngezinto ezenza. Ngikhathazwa yini-ke manje? Ngikhathazwa yini? Ngikhathazwa ukuthi wena wabungaza, wena wajabulela ukulala nendodakazi yakho okwakungeyokuqala wayikhulisa ngesihe nangothando. Ngikhathazwa yini-ke manje? Lalela, wena wangenza ngangigqiza qakalana kancane Khabazela. Wena wangenza mina nawe sahamba endleleni ezayivele ehlukene ngaphambilini. Ngikhumbula le mina ngoba futhi koNdwandwe yabona ayikho into owayenza enjengaleya eyodlula emqondweni wami. Namanje ngisakubiza ngencanga njandini. Uyabona-ke Khabazela manje izinto-ke seyizokuhambela ngendlela engangikade ngifisa ihambe ngayo emveni kokuba wena ulinukubeza ingane yakho okwangeyokuqala ngokocansi. Lalela, u-anti uzile ngoba umbona nje lapha ekhaya, uzothatha uzothanda ukuba behambe beyohlola le emakhaya. Ngifuna ukubona-ke lapho ukuthi wena njengosomaqhinga ingqondo wakhona ukuthi uzokwenza njani. Ya inhlansi ishelwa ngamanzi-ke manje Khabazela ngakhona. Zonke lezi zinto obuzenza ngiyathemba ukuthi zizovela ubala kungekudala usale Khabazela wabo. Bengifuna nje ukudlulisela lokho, ungakhohlwa ukulungisa indaba yezimesha ngoba sezehla kancane kancane nje, namazinyane afile futhi hayi kancane. Ngakho-ke awuzame ukulungisa izinto zakho usaphila nsizwa yamashinga. Ndodana, wakhuluma amagama abuhlungu kangaka kumina. Abuhlungu phi weKhabazela? Ngoba phela wena owalala nengane yakho okwangeyokuqala. Abuhlungu phi lawo magama? Lalela, ziningi izinto ufuna uzazi ezizokwenzeka. Phela vele bebengeke bekutshene konke-ke omama. Ngiyazi baningi kakhulu unkosikazi bakho bathatha futhi khona obathemba kakhulu, kodwa kumama Mazulu ulikhiphile igama lokuthi vele uzothanda kasamthembi. Ngakho-ke kuzomele eqale ehlole la ekhaya kuqala. Ngiyathemba-ke wena-ke lapho uyobusuwenza izinto zakho njengongqondo ngakhona. Samukela, ngicela ungisize mfana, ngiyacela ungisize ngikwazi ukubhekana nalesi simo lesengibhekene naso. Ngisizani-ke mina manje? Ngisizeni, ngisiza umuntu owanukubeza usisi wami owanguyena yedwa. Lalela wena, mina ngikusize nakancane. Hamba kulezi inyanga zakho lezo nhliziyo yombi nomihle mamba bangakhona. Mhlawumbe izobona bawukuvula amehlo ngoba phela wena wavaleka amehlo usushiswa amathanga ingane yakho okwangeyokuqala. Usisi wami-ke loya, mina naye sishera inkaba singamawele, ngake kuhlukanise nakancane Khabazela wabo. Maqeda umhlangano phakathi kwaKhabazela noSamkelo uphele khona lapho. Inhlanzi ishelwa ngamanzi-ke manje kuKhabazela. Bafowethu ngixolela ngingakhipha ama-episode elandelayo ukuthi ngiyaba nenkinga, kodwa ngiyathembisa manje ukuthi ngoba vele sikhona into yokurekhoda, sengizowakhipha ama-episode kancane kancane. Engifisa ngikwazi ukuthi u-season 2 uzofaka ngekudala, cause izinto le novel kade ngayibhala, so ezinye izinto ngisengizazi ngekhanda, kodwa nje u-season 2 uzongena ngasekudala. Bafowethu ngiyabonga.